Ngimsola indaba yakhe nomama zakhe. Athi nasemuva kusabheki, angidli ukudla mina futhi ngayehli. Ukuthi wena wasishiya kusho lutho, ngicela ukuya ekhaya ngoba inyembezi zingapheli. Athi khona isithombe engasidingi, ingxabano nenkulumo engapheli. Ukuthi wena wasishiya kusho lutho, ngicela ukuya ekhaya ngoba inyembezi zingapheli. Thola intombi bakithi, ukhona ukulungisa umuzi wakithi. Ubaba wami ngiyamthanda wentshisa, alokuxabana ngeke usinike impilo. Ngeke ngisize ngitshela ubaba wami.